To Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu namhlanje, abazali bami, it's about uMusa Mseleku. So we all know that today is back to school and everyone uposta i-bundle of joy yakhe-ke, but uMusa Mseleku-ke naye upostile i-bundle of joy yakhe banoMayeni, which is their last born, their daughter. Oh guys, I don't wanna lie, she's cute on that uniform. Yabo, sekakhulu, bakhulile abantwana baMusa Mseleku, bazali bami. I don't wanna lie. So u-baby girl, she's going to do u-grade 1. Mina, I didn't see anything wrong since umntwana makayifuna u-grade 1. We know mos umntwana makayenza u-grade 1 or u-grade R, siyajabula, siyabazali, siyasho ukuthi oh, that nje feeling ukubona umntwana wakho eqala isikolo, yo, inkulu, I don't wanna lie. So uMusa Mseleku, a lot of people-ke, he got hit ukuthi the guy has 10 kids and uze une izizukulu. Why kumele aphoste umntana oyi-1, angaphostanga bonke abantwana abaya esikolweni? So a lot of people bebathi uMusa Mseleku uyabandlulula. Why post this kid? Because unabo abantwana abayi-2 bamaNgwabe abafundayo, unaye umntana kaMacele osafunda isikolo and nomntana kaSine uyafunda isikolo. Why kumele aze aphoste lo kuphela, guys? But-ke mina, not ukuthi ngiyamkhulumela, I just think ukuthi because lo uyacala isikolo, bonke labantwana esibashoyo bacalile isikolo. Angithi lo uyacala ukuya esikolweni, uyofunda u-grade 1. You understand? And mhlambe naleyo feeling leyo ukuthi 'cause uyofunda u-grade 1. We know ukuthi uMusa Mseleku wamposta unto makayofunda u-matric, Mawande. So besazi ukuthi umuntu, not Mawande guys, umntana kaMacele umpostile makayofunda u-grade 12 and he was happy ukuthi i-princess yakhe iyoyenza u-matric. He even posted, yeah, the very same girl makayoyenza i-first year last year. You understand? So lo, obvious that feeling ka-grade 1 ifana neyase-varsity. Mina, I don't see anything wrong, but-ke abantu, they are complaining ukuthi why aphosta umntana oyi-1 anabantwana abayi-10 and plus uneyizukulu. Bazali bami, so you can comment down below nawe umbono wakho and please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.